isho njalo le ngoma bafowethu zoyidlala manje ngiyocela bafowethu kule channel esiya kuyo ku YouTube uzofika nje bafowethu uzothi Select Africa TV ebese uthi inkunzi samatholeni competition ngiyacabanga ngiba sibaningi kanje bafowethu subscribe ku channel ebese sivote sithi umjolisi bafowethu ukuze ngikwazi ukuthi lokho esibekele kona ebese ngibuya nakho njengeqhawe enizele namhlanje ngihlangene noSipho sethu ake siye kuyo bafowethu noma ingeyinhle kahle ngoba kahle ayikaphumi futhi akekho umuntu onawo ngicabanga ukuthi ilapha ku YouTube so njengamanje bafowethu ngizongena nje ku YouTube ngicabanga ukuthi ithini inamba obhuti inamba yakhona konje awuyibize bafo nawe bafowethu inamba uzothatha ifoni yakho nje uzothi 067 niyabhala kodwa 067 bese 790 bese